Inyanga yabesifazane kodwa ukubulala kwabantu besifazane ngalenyanga into ebuhlungu kakhulu futhi ethusayo. uSamntha Zungu oneminyaka engamashumi amabili nesikhombisa ubudala ubenezinyanga eziyisisiyagalolunye ezithwele. Umngani kaSamntha uthi umngani wakhe ubemtshela ukuthi indoda yakhe iyamhlukumeza. Uthi wamtshela ukuthi akahlukane nomsolwa ngoba ngelinye ilanga wamkwazi waba namanxeba umzimba wonke. The following day atle namkhozi yazi uGwanqa unkwazile. Like umkhozi ukwazile like bakamkwazile like umzimba wonke amkwazile emathangeni uyakhala uyashake umkhozi umntwana ngithi mina you know what ungayi kuye ne umntwana wakhe uzomletha if ukuthi uyamthanda unekhe ngaye. Umphakathi uphume ngobuningi ufuna ukuba umsolo angayitholi ibheyili. We want the court to consider first that he's not a first time offender. Secondly, they must consider that he was already on parole for the assault of the ex-girlfriend and also the rape on assault of the first girlfriend. So this one it's murder. So they should consider all those facts. Umama kaSamntha uthi uzwa ubuhlungu obukhulu ngokubulawa kwendodakazi yakhe kanye nomzukulu obengakamboni osesiswini. Ngizobuhlungu ngomntanami njoba alele laphansi ngesigebengu esimbulele. Bulela abantu abayi2 nomntana ongaphakathi esiswini. Ngizobuhlungu kabi ngicela umphakathi ungincede. Udadewabo kaSamntha uNonhlanhla uthi uyamkhumbula udadewabo kubuhlungu kakhulu uma bebona izingane zakhe. We don't have closure. Noma yena angayigrantanga ibail angayifunanga, but we don't have closure. Because angalala avuke kusasa tufuna ibail and then aphume. Then what's gonna happen ngathi? We are not protected. Angayuza labantwana bakhe because labantwana bayazi ukuthi ubaba ubani. Umnyango wezenhlalakahle uthi osonhlalakahle bezovakashela umndeni ukuyonika usizo lokulekelela ngokwengqondo. Umama said that as it is right now she's sitting with a problem of not knowing how she's going to take care of the children. The social workers will talk to her about that. We will link her with the programs that we have within the department. Because of the ages of the children, it means as the department we have to be with them up until they get up to the age of 18. uSamntha ushone efika esibhedlela. Icala lihlehlisela umhlazi ngamashumi amathathu nantathu kwephezulu ukuze kuqhutshekwe nophenyo.